Kuyintokozo ukukhuluma nawe ku-channel. Kululeka kulonde kubusisi kama uPastor Nick yenza kufanele. Subscribe like le video. Uma una amandla unganikela. Kululeka kulonde kusenza lo malungiselo. You can also become a member khona le nkonga isebenzisa lapha ngezansi. Sibonge bona bonke abantu abalandela i-channel nabayeseka i-channel. There are few of those who contribute. UNkulunkulu akanenze kahle, uNkulunkulu anibusise. Endlulele iminyango yempumelelo nakonke nikufisa bese nikuthola. Iphupho kafushane kaBhuti Thembi Inkosi uthi cela ubuza la mina ngiphopheke ngibona umuntu wami ejuluke emanzini te ehleze empedeni. So ukuphupha ujulukile ke sizokuchaza into eyiningi. But ngiyangithanda ukuthi most of the time asikhuluma ngephupho sikhulume isithi direct sikhulume nje nomuntu ukuthi uma uphupha sokungaba so then wena zobe siyithatha lento lo ibhekise kulwa umuntu loya omunye yabona ngoba sithi uma uphupha ujulukile kusho ukuthi kusho 1 or 2 and 3 then thatha lento leyo ibhekise kulwa umuntu lo uphupha ujulukile usho lo muntu so yabona. That's what we can do. Okay, number 1. Umuphupha la umjuluko. Sikuthatha nje ngoPaul uhloma ujuluka. Lusho ukululama eguleni uma kungukuthi uba nje ugula njengamanje. Number 2. Umuphupha umjuluko. Sikuthatha nje ngoPaul nje futhi umjuluka. Lungabuye libike ukuthi sokuzophuma ngempumelelo emzimeni uphinde uzakhele nodumo olusha futhi olungcono. Number 3. Umuphupha futhi umjuluko. Asithi thina uPaul ubike uma ujuluka ngokweqile. Noma unuku iphunga lomjuluko ngoba lokho sekusho isikhathi sobunzima kusho isigcwagcwa nokugadlwa ke ngesichitho bese sithi thina number 4 umuphupha umjuluko kuPaul uma omunye umuntu ejuluka ngokuqina noma ke enuka iphunga lomjuluko lokho kungasho lo muntu lo ngeze kugadlwa ngesichitho noma kubhekenene namahemheme noma amahlebezi amabi asatsheliswa izitha zakhe lo muntu loyo okwenzela ukuthi mhlawumbe abantu gcine sibe ngasamthandisisi noma esenyama namphana kwabanye abantu. Asiphethe masithi number 5 futhi umuphupha la umjuluko kuPaul uhloma ujuluka ngenxa yomsebenzi lusho ukuthi isibindi ukukhuthala nokusebenza ngokusikhandla kuzokulethela umvuzo omuhle ngokuhamba kwesikhathi. Siyabonga uNkulunkulu kulondeke ubusisa besibeka nje udaba lomjuluko uma ujuluka ukuthi nako ngasho umjuluko uma ubona ujuluka wena noma omunye umuntu ejuluka iloko besingakusho mhlawumbe kukhona okunye omunye angakusho thina sicela ukugcina la sicela ukuyibamba la ngakho la kwenza ubalekile subscribe like video le be blessed.